Baba mfowethu, anizwe lena inkulumo yomuntu ongumlandeli kaMthandeni ayikhulumile. Le nkulumo idwethe abantu abaningi, abanye bayihlekile, abanye sabadida. Nayi le nsizwa eyonguZamani igama layo, ngicela uyizwele khona la kwisiqiniseko esemedia. Yabona mina indlela engimthanda ngayo uMthandeni, isho ngakuthiwa ngifike ekhaya odadewethu kuthiwa bavalele uMthandeni endlini balele naye. Mina ngathi mawukuthi ngisesangweni ngitshelwa izingane zithi nanga uMthandeni unosisi bakhe endlini, ngavele ngiyijikele ngihambele ngiyele esportini ngiyophuza ngendlela nje ngimthanda ngayo uMthandeni. Mangathi uMthandeni uthandana nentombi engithandana nayo mina, ngingayiyeka leyo ntombi, ngihloniphe uSK, ngingayiyeka ngoba ngendlela engimthanda ngayo uMthandeni mina ukube kuya ngami ngangihlala kaManqele. Mina manje ngangihlala kubo, mhlambe ngiyalusa uMthandeni njobe engekho eyosebenza eGoli, kube yimina engiwusizo emzini kaMashanda. Ngendlela engimthanda ngayo uMthandeni, ukube isibongo nje siyashintshwa ngangiseyena kwaMchunu, ngangowakaManqele. Ngoba uMthandeni ngifisa ngabe uMthandeni wakithi. Mangathiwa angikhethe phakathi kwabazali bami mina abangizalayo noMthandeni, mina ngingakhethela uMthandeni, ngingakhethela uManqele mina.